Yesa moya o ingwe gwele o sefo diso wa sezo gwele o sefo se o right see won't they won't yes you saboya oin Osefo Lwene osifodi sise ogotangwaiko wonja yewonja aba Dalana timtu doziwe weto Osikadise ezonwe Edi osifodi Suse ogotangwaiko Wonja Wonja Hala Dalana Timtu Joziwe Osikadise ezonwe Edi osifodi Suse ogotangwaiko wonja wonja aba sizothokozana amakhanda sivalene amehlo lapho senza umthandazo wesabatha asivalene amehlo sithokozana amakhanda umthandazo wesabatha Nkosi engumbusi ninemandla wonke dalo izulu nomhlaba usuku lwakho olungcwele olwangcoliswa nguwe kunezinye izinsuku eliyinkomba ukuthi nguwe wadala izulu nomhlaba ezinye izinsuku kwaba ezokudumisa wena kepha lolu lwaba usuku lokukhonza wena ngobungcwele sihlambulule emkhululo wethu sibe ngcwele ukuze ukukhonza kwethu lolo suku kwamukeleke kuwe siyacela ukwesethelele izono zethu nezokhokho bethu usehlisele umoya ongcwele uba usingcwelise ngalolu suku olungcwele sibe kanye nabangcwele izikhonzo zakho phambi kwakho usiphe nengilosi yesabatha uwe isiphilisi sisinde noma sinasifosini siyacela ukuba usibheke siukhonze ngeqiniso amen ingakho masikhuleka sithi Baba wethu osezulwini mangcweliswe igama lakho mawufike umbuso wakho mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini sibe namuhla isidlo sethu semihla ngemihla sithathelela amacala ethu njengoba nathi sithathelela abanamacala kithi ungasingenise emlingweni kodwa singisuku ngoba umbuso wakho namandla nobukhosi kuze ephakade amen sibele Jehova siphokhanya mvela kwezulwini sihlale sikhonze ngegama elihle lomfelo wethu Jesu Kristu waseNazaretha manje phakade amen Isikhumbuzo. Khumbula usuku lwesabatha ulingcwelise. Uqaphele okubukayo ngamehlo akho. Ungakungcolisi. Kungabi ngokobe.
kungabi ngokunengekayo. Qaphela ukukhulumayo ngalolu suku, kungabi ngokubi ozokungcolisa, kukhubekise, kepha kube ukubusisa nokwakha okuphilisayo. Amazwi okukhonza uJehova umenzi wezulu nomhlaba. Laphela okulalelayo kungakuthokozisi okubi, uzongcolisa izindlebe zakho, kodwa namiswa ngamazwi nendumiso kaJehova. Qaphela ukuthathayo nokuthintayo kungawungcolisi umzimba wakho. Zithibe, uzithobe, uhlale ungcwele. Qaphela unyawo lwakho kungahambi indlela zokufa. Khumbula ungenzi imisebenzi, uphumule ukhonze uJehova, ukuze nengilosi yeSabatha ifike kuzothini. Ungayicunuli ikumangalele, uthole isiqalekiso kunesibusiso, ukufa kunokuphila. Jehova ungcwele, singathe ngomusa wakho nangosando lwakho. Siphe izindlebe zokuzwa izwi lakho, usiphe izindebe Nkosi zokuphasa izwi lakho, usiphe izinhliziyo Nkosi zosusa wonke amabibi Nkosi. Unqobele yonke imimoya evunguzayo Nkosi, sibuse nguwe ngegama elihle lomfili wethu Jesu Kristu waseNazaretha, manje phakathi. Amen. Imini yeSabatha mayibe enhle kubangcwele. Amen. Ngizobingelela izitalo zonke zezulu, bingelela izingilosi zenu, bingelela abangcwele, bingelele abangcweliswa, bingelele nabagcotshwa nabagcotshwakazi. Ngithi ukuthula nomusa nothando neqiniso makwanda Jehova nangofakazi ngongcwele wakhe uJesu Kristu waseNazaretha, manje phakathi. Amen. Nkosi usiguqa wena manje phakathi. Amen. Simbonga ongcwele, simbonga ongabonwayo, simbonga isikhathi zonke, sibonga ubukhulu bakhe, sibonga ukubabazeka kwakhe. Sithi udumo lukufanele, ukubabazwa kufanelwe usukwini olukhulu kangaka lanamuhla lweSabatha, usuku oluwumlando, usuku oluyinkomba yokuthi kukhona umenzi, usuku lokuthesta ubungcwele, usuku lokuphila emhlabeni omusha. Ilona lodwa lolu suku ukwazi ukuthi uphile emhlabeni omusha, ukuthi uphila kanjani emhlabeni omusha. Omunye uzozibuza ukuthi makwaza ukusho kanjani lokho, ukuthi ilona lodwa lolu suku ukwazi ukuthesta ukuthi uyophila kanjani emhlabeni omusha. Kambe ngeSabatha uyabulala yini? Cha. Kambe ngomhlabeni omusha sobe sibulala yini? Cha. Emhlabeni omusha iyobe inyongo ingakushayi. Kanjalo futhi nawe ubungayishaya inyoka ngoba wena ngasizona izitha. Kanjalo ibhubesi libe lingamudla umuntu. Kanjalo futhi nomuntu iyobe engalibulala ibhubesi. Nenyamazane kanjalo iyobe engadliwa ibhubesi. Kanjalo futhi nomuntu obengayidli inyamazane. So ngalolu suku ubusuku olungasho ukuthi liyithesti yayo yonke into ehlangana noNkulunkulu. Ngosuku olulodwa nje ukwazi ukuthesta izinto eziningi. Ngalolu suku ukwazi ukuthi ukhumbule ukuthi kambe kukhona odalile, kukhona izinto ayizidala. Zonke izinto azidala ngalolu suku siyayihlonipha, zonke ngisho kuthiwa yini, zonke. So uJehova-ke uyababazeleka kakhulu, uyababazeka kakhulu, udinga ukuba unikeze udumo ngalolu suku ngoba ubusuku olukhulu lolu kakhulu kunazo zonke izinsuku. Lona suku olukhulu kakhulu. Ngingalibeka ukuthi lupha, kodwa sofunda futhi ngalo, sofunda kakhulu ngalo. Kuningi-ke esingachaza ngalolu suku. Abanye abantu bezithi laba bashumayela iSabatha mongazi awazi, kodwa lokho kudinga ukuba unikeze isikhathi ukuba ufunde. Simbonga-ke uJehova-ke evikini esilondolozile, kuningi okwenzekile evikini futhi nobukhulu bakhe bubabazeka kakhulu. Simnikeza udumo sithi uphakeme, akekho onjengaye. Sona-ke namhlanje siziqhubeka ngaphansi kwesihloko ebesiqhubeka ngaphansi kwaso, ebesiphuma ngaphansi kwaso kusuka kumkhosi esaqala sawugubha last week.
sigubha umkhosi wePentecost. So umkhosi wePentecost, why sithi umkhosi wePentecost? Noma ngathandi ukuthi ngithi umkhosi wePentecost, umkhosi wokufika kukaJehova emhlabeni. uNkulunkulu wakwayifikela yena, efikelile uNkulunkulu kwazi amazama umhlaba, iyavutha intaba sesinayo othi ngiqale nje sihambe sekuona uExodus 19. Exodus 19 siyadlula nje siyadlula sifunda nje siyadlula Exodus 19. Sokuzamela sotholela iBhayibheli lakho uzokwazi ukuthi ufunde maduze nje ngasabi ngoba ithina silibalile yazi besifana siconnectise lokhuzana khona ukwazi udownload efonini ube nalo efonini kodwa nje uzokwazi ukuthola nje duze Exodus 19. Sizobheka indlebe nje so nje ku Exodus 19 siya recap njalo siya recap sibusela konke bese sikufundile siyadlula nje siyafunda siyakha highlight bese ngenisa ikonzo ukufika eSinayi verse 19 chapter 19 verse 1. Ngenyanga yesithathu emva kokuphuma kwabantwana bakwaIsrayeli ezweni laseGibhithe ngalona lolo suku bafika ehlane laseSinayi. Sebesukile eRefidim bafika ehlane laseSinayi babisa ehlane. uIsrayeli wahlala khona phambi kwentaba. uMose wakhuphukela kuNkulunkulu uJehova esentabeni wamemeza kuye wathi, yisho kuyo indlu kaJakobe ubatshele abantwana bakwaIsrayeli uthi, nibonile lokhu engikwenzile kwabaseGibhithe nolokhu nganithwala ngamaphiko okhoziganisondeza kimi. Ngalokho uma nilalela nokulalela izwi nigcina isivumelwano sami, niyakuba yigugu kimi kunazo zonke izizwe, ngokuba umhlaba wonke ungowami. Angiphinde, ngalokho uma nilalela nokulalela izwi lami nigcina isivumelwano sami, niyakuba yigugu kimi kunazo zonke izizwe, ngokuba umhlaba wonke ungowami. La silibandla elithanda ukuhluka kakhulu kwamanye amabandla, kodwa ibandla elisesisekelweni semibhalo. Siyazi ukuthi-ke wonke amabandla asesisekelweni semibhalo. Thina-ke siyibandla elisekelwe yimibhalo uJehova ayiletha yena mathupha. Siyibandla elisekelwe yimibhalo uJehova ayiletha yena mathupha. So silelo bandla-ke thina. Isihlonje sanamhlanje sithi siyibandla elihamba ngemthetho kaJehova ayiletha yena mathupha. Kahle kahle sizokwakha ithabanikeli, sobuyisa umphongolo wezivumelwano kaJehova, sizobuyisela kubantu ukuthi sewusuhlukile lo mphongolo wezivumelwano usesenhlizweni zethu manje. Awusafani nokuqala owawumphongolo nje owenziwa, kodwa uJehova-ke ngokuthanda kwakhe ngasenzela futhi nanomfanekiso ngokuthanda kwakhe ekuhambeni kwesikhathi, kodwa umphongolo wesivumelwano esinawo osenhlizweni zethu ogcwele umthetho kabani? kaJehova. Siyibandla-ke thina elikholelwa kakhulu ukuthi-ke uJehova uma-ke umlalela ugcina imiyalo yakhe, noma yini oyicela kuyena uyayikwenzela yona, noma yini oyicelayo kuyena uyakwenzela yona. Asambeni sekwa kuJohane, bambe kanjalo fa isandla lapha sobuyela. Sambe sekuJohane, John oqala chapter 3 verse 22. Kuloko okudlulile bengithi ngesabatha edlulile ngithi ngiyidonsa yona le ngadonsa enye kodwa ekaJohane nayo. Donsa enye kaJohane. John Apostle John. Apostle John uyena umuntu wayeshumayela kakhulu izwi lothando. Ingakho kuthiwa uJohane umambulelo, but revelator abanye bathi uJohane the beloved,
basho kanjalo ngathi impela uThandi wayethanda kakhulu uJesu, wayenomfundi wayemthanda kakhulu uJohane, ilo esifunda ngayo. Johane-ke waba umpostoli wokugcina owafayo bonke wababulawa, waba wokugcina. Eyakhe-ke indaba uJohane ayikholakali, i-unbelievable kakhulu, ngoba wazimelela kakhulu, waqina kakhulu kuNkulunkulu, uNkulunkulu waya naye. Johane ukuqala chapter 3, Johane ukuqala chapter 3. So funa verse 22 ofundeka kanje: nesikucelayo siyakwamukeliswa nguye ngokuba sigcina imiyalo yakhe, senza akuthandayo ebusweni bakhe. Yilowo umyalo wakhe ukuba sikholwe egameni lendodana yakhe uJesu, sithandane njengokuba asinika umyalo. 24. Ogcina imiyalo yakhe uhlala kuye, naye uqobo uhlala kuye. Siyazi kalokhu ukuthi uhlala kithi ngaye umoya asinika yena. uNkulunkulu-ke usenzela konke sicelayo ngoba sigcina ini? Imiyalo yakhe. Ngoba sigcina ini? Imiyalo yakhe. Fanele nje lokho uhlale njalo ukukhumbula kuJehova, ukukhumbuza uJehova ukuthi ngoba sigcina imiyalo yakho Jehova, sicela noma yini lekho sicela uyosenzela yona. Ngicela into ukuthi, ngicela into lokuthi, ngicela into yokuthi, kodwa engicela kakhulu kuba nami ngigcine ini? Imiyalo yakho, ngoba ibalulekile. Anibona-ke la sesiyabuyela Exodus 19 sibuyele kona. Ingakho verse 5 ethi, kalokhu uma nilalela nokulalela izwi lami nigcina isivumelwano sami, niyakuba yigugu kimi kunazo zonke izizwe. Okusho ukuthi-ke uma umlalela uJehova ugcina imiyalo yakhe, uba yigugu kuye kunabantu bonke. Kodwa wena uba yini? Uba yigugu kuye. Especially ngani na? Ngokuba-ke uyamlalela ugcina ini? Imiyalo yakhe. So umlalela ugcina ini? Imiyalo yakhe, uba yigugu kuye. Ulike kwenzela nje izinto ezinkulu ezimangalisayo, into ezinkulu ezimangalisayo. And uJehova-ke akathandi ukuba uma ekwenzele into bese uyakhohlwa yiyo. Ingakho ngithi uJehova ukhonzwa ngomlando, uJehova ukhonzwa ngezenzakalo ezenzakala eqaleni. Athi ayibona sesinyukela phezulu sekuverse 4. Uverse 4 uthi, nibonile lokhu engikwenzile kwabaseGibhithe nokuthi nganithwala ngamaphiko okhozi nganisondeza kimi. So lokhu akwenzile eGibhithe uhlala njalo sikhumbuza kona ukuze singakhohlwa uye, ngoba uJehova ukhonzwa ngezolo, aphinde akhonzwe futhi nengenamuhla aphinde akunikeze lona. So into eyenzile izolo ungalibali. Yingakho-ke thina singamaKrestu kaJehova sihlale sigubha imikhosi. Sigubha umkhosi kulokhu besigubha umkhosi bokumhla sigubha umkhosi ngokweluna khalenda bokumhla 13. Namhlanje umhla ka-28. Shuthi kwakumhla kabala. Kwamhla ngifuna ngokwelokhuzana ngokwe-Gregorian. Gregorian bokumhla ba. Bokumhla bani? Bokumhla ka-1. Yes, bokumhla ka-1. Mhla ka-1 May. Bokumhla ka-1. Mhla ka-1 May sasinomkhosi omkhulu. Umkhosi wePentecost, umkhosi wokufika kwaNkulunkulu efika ezosinikeza umthetho wakhe. Wafika-ke ngokweluna calendar wafika mhla 13, kodwa ngokwe-Gregorian calendar wafika ngomhla ka-1. So besibeka kanjani umhla ka-1 ngamasibongo just ukuthi sikwazi ukuthi sihambisane. So manje-ke sokuyinsuku sokusuku lesingaka uJehova efikile, sokusuku la 28. Usuku la 28 ngoba wafika umhla ka-1 ngithi. So mhlawumbe usuku labani la 28 uJehova efikile. So uMoses njalo usahleli nobani? noNkulunkulu. Ncekwazi bihlezi sikhumbula ukuthi njalo uMoses usahleli noNkulunkulu. Usahleli noNkulunkulu namanje uMoses usahleli noNkulunkulu. Kanjani na? Angithi uMoses bathi mayefika mhla ka-1 wasingifunde ngiqede khona siwazi samisane sonke. Engasali nokade engekho. Verse 6 uthini? Nibe ngumbuso wabapristi kimi,
nesizwe esingcwele. Yilawo mazwi ozokwakhuluma kubantwana bakwa-Israyeli. uMose wafika wabiza amalunga abantu, wababeka phambi kwabo onke lamazwi uJehova amyale ngawo. Bonke abantu baphendula kanye bathi, konke okukhulumileyo uJehova siyakukwenza. uMose wabuyisela kuJehova amazwi abantu. uJehova wathi kuMose, bheka, ngiza kuwe ngefu elinzima, ukuba abantu bezwe nxa ngikhuluma nawe, bakholwe nguwe kuze kube phakade. uMose walandisa uJehova amazwi abantu. Ukuthi abantu bavumile. uJehova wayesethi-ke kuMose, hamba uye kubantu, ubangcwelise namuhlanje nakusasa, bahlanze izingubo zabo, babe sebelungile ngosuku lwesithathu, ngokuba ngosuku lwesithathu uJehova uyakwehlela entabeni yaseSinayi emehlweni abantu bonke. Verse 12. Wena-ke wobamisela abantu umkhawulo nxa zonke, uthi xwayani ukuba ningakhuphukeli entabeni, ningathinti umkhawulo wayo. Lowo othinta intaba uyakubulawa impela. Makangaphathwa ngesandla, kepha impela uyakukhandwa ngamatshe, nokuba ahlatshwe ngemicibisholo, noma kuyinkomo noma kungumuntu, akuyikuphila. Nxa icilongo likhala linganqamuke, bayakukhuphukela entabeni. uMose wehla entabeni, wabuyela kubantu, wabangcwelisa-ke abantu, bahlanza izingubo zabo. Wayesethi kubantu, anobe senilungile ngosuku lwesithathu, ningasondeli kowesifazane. Lapha abantu bazobonana nobani? NoNkulunkulu. Lapha abantu bazobonana nobani? NoNkulunkulu. So uNkulunkulu-ke, first time mzala wami, uyafika uNkulunkulu, ufika kubani? So manje uzokwenzani manje uNkulunkulu? Uzoqinisekisa konke akayebekukhuluma kuMoses, uthi uMoses akahlanye, uMoses akabuswa imicabango yakhe mhlawumbe, akezwa moya thize, kodwa uNkulunkulu. Usiyabatshela-ke abantu ukuthi ngoba abantu basebenakho ukuthi uMoses ukususela ekhanda lokho alekele ukuthi uNkulunkulu uthe, uNkulunkulu uthe, uNkulunkulu uthe. Lokho kuqala phi na? Kuqala ngesikhathi abantu becomplaina beseGibhithe, beqala uFaro ebagcinezela, kade benza ama-blocks, bexova ama-blocks odaka. Abanye abantu amasosha kaFaro abelethela utshani. Mase khulumile uMoses uthi fanele bekhululwe labantu bahambe bayokhonza uJehova. uFaro uthi okay, ingoba ningamavila kakhulu, leli lifuna ukuthi ngifuna ukukhulula. Kungcono-ke manje into enizokwenza kunini, isibalo sosuku nizosenza sama-blocks. Angibe sibonele ngawo ba. Ama-blocks owenza ngosuku awu-100. Kodwa uwenza awu-100 ngoba nakho kukhona mhlawumbe okuxovelayo, ngizobeka kanjalo. Kwathiwa akekho-ke manje ozoxovela, kodwa lama-blocks awu-100 ngosuku kanjani? Ayafunakala. Yabo. So kusho ukuthi thwala kanzima-ke manje. Bakhala-ke abaseGibhithe basi ngeke. Ngoba labantu laba manje abasesilandela utshani, kodwa futhi bafuna sikhiphe isibalo sosuku. Okusho ukuthi uMoses nalo uNkulunkulu wakhe osiqhathe nalo uFaro. So manje sesiyasondeka kuFaro. And mase wakhipha ama-blocks osuku, bashaya ngesitshweni, bashaya kakhulu. Kushaya nenduna zabo. Sebemsola-ke ukuthi uMoses uqamba amanga. So uJehova wasethi-ke, abona-ke manje sengizoyifikela-ke mina mathupha ukuze bezozwa, bakholwe ngoMoses. Abomethi uJehova lapha bakholwe uMoses. Uyaqhubeka uthi ukhuluma into emangalisayo, ubeka uphakade. Yeah? Ubeka uphakade. Now verse 9. uJehova wathi kuMose, bheka ngiza kuwe ngefu elinzima ukuba abantu bezwe, bonke abantu bezwe. Nxa ngikhuluma nawe, bakholwe nguwe kuze kube phakade.
uMoses walandisa uJehova amazwi abantu. Uphakade umeleni, uphakade uforever, uphakade uforever. So okusho ukuthi kumele sikholwe nguMoses nanamanje, ngoba into kabani ka-forever. Asakholwa abantu, hayi ukuthi abantu okumele bekholwe uMoses abantu ababephila 1400 BC ngesikhathi soMoses. I think it's 1400 BC if I'm not mistaken. Correct me if I'm wrong. Kodwa ngicabanga kanjalo. It's 1500 or 1400 BC ngalezo sikhathi. Cabanga isikhathi esidala kanjani. Iminyaka emidala ngempela. Hayi ukuthi wayekhuluma ngoMoses ngalabo bantu ababehamba noMoses ukuthi ibona abafanele bekholwe uMoses. Nathi ngoba usefake ini uforever. Nathi ngoba usefake ini uforever. And uNkulunkulu wazi vele ukuthi engameni wesikhathi abantu ngeke baze bakholwe uMoses. Bazohamba babazale imithetho yaMose. Namanje sekuthiwa imithetho yaMose. Kodwa ubani waletha imithetho, ubani wakhuluma? Akusiyena uJehova wakhuluma. uMoses wayenjani yena? Wayelalela. Nabantu babenjani? Babelalela. Kodwa asiqhubekile. Uyaqhubeka uJehova. Uthi-ke xayani kwanganyukela imuntu emkhawulweni wentaba. Kwankomo kwalutho. Ingathintwa futhi ngesandla. Yazi amfundisa manje uJehova ukuthi why singathintwa ngesandla. Ngoba abantu banalokhu ewanento enzima kakhulu. Ake ngifake emlandweni kancane. Kunomuntu okuthiwa uNimrod. uNimrod umzukulu kaNoah. uNimrod. So uNimrod uzalwa uKenan. Umzukulu isizukulwane usesizukulwaneni sika Kenan. uKenana ubani na? uKenana uHam ozalwa uNoah, amadodana kaNoah, inkosana kaNoah. So uNimrod wayemzingeli eyipeace, hunter, the great hunter. Ukuba umzingeli ke bekuthiwa uyipeace, kumele kusho ukuthi uwise kakhulu mhlawumbe. Umuntu omzingeli umuntu oyipeace. So abantu bakaMasondo, khona abantu beswa abamasondo, sibonga sithiwa abamasondo. Abamasondo babezingela inyamazana ngokubuka phansi le enyathele khona amasondo. Hayi, amasondo yade amanqina ka leya inselo uthi oyinyathele nani. Babezingela kanjani? Bezingela njengoba kuzingela amakhoyi. Babezingela kanjani? Kuthiwa abamasondo ngoba babelandela inyamazana ngamasondo ayo. So uba wise, uyakwazi ukuthi ulibone uthi mawuthinta ulibone inhlabathi dilika ukuthi oh ise fresh. Mawuthi alibuka ubona udaka selikade lo mabona selidala ke. Ngokubuka. So ukusho ukuthi umuntu ohlaniphile. Abanye nje ngamakhalabo afresh bawazi ukuthi beleze iphunga la. Uyazi ukuthi yini esiyinuka abanye abantu abayazi. Yazi kwinyamazana into esiyinuka sokunuka amanqina kuphela. Amanqina kuphela esiyinuka. Ngakuprova lokho bengizingele kakhulu mina. Emakhaya nje angizingele kakhulu. Wofika bekutshela emzala ngale emakhaya angizingele kakhulu. So mangizingela ngangibamba ngathi nginqume inqina layo. Benquma inqina layo. Inyamazana engekho nje inqina lenyamazana ngichoma egcekeni ngifuna ufundisa nje umkhondo. Choma egcekeni. Ngibese ngikhipha nje ngikhombise phansi. La khombe. Iushaya izofika enqinini engibeke khona. Bese ngibeke phezulu kwehoko, ngibeke phezulu kwehoko. Iyofika ufuna ukunotela kwehoko ngoba iyayizwa ukuthi inyamazana ila kanti inqini enukayo. Okay, asiqhubekeni. So uNimrod wayehlakaniphe kakhulu. So mehlaniphile uNimrod futhi wayenamandla. Mawufunda uGenesis 6 uthi ke Genesis 11 uthi ke njengoNimrod iqhawe namandla phambi kwaJehova. So uNimrod waqoqa abantu, yena umuntu owaba inkosi yokuqala emhlabeni. Qala qha emhlabeni kwaba uNimrod. So uNimrod ke wakha ke iGibhithe, wakha iGibhithe lesikhathi libizwa ngokuthi ke Mizraim, yizwe la Mizraim. Ngoba uMizraim kwakubaba wakhe noma ubaba wakhe kwakuMizraim. So kwakuthiwa ke ise Mizraim. Wakha amanye amadolobha nje maningi amadolobha awa. So uNimrod abantu baqala bamsaba uNimrod. Bese bemsaba abantu uNimrod waseba nempakamo. Wathi yena uNimrod lento uJehova ayenzile yokubhubhisa abantu
ngekhukhula yena uzoyipheniselela kuJehova. Yabona iqala kanjani inkingi? So uqala ukuhlakanipha ungumesaba abani? uNkulunkulu. Angithi yabo yena uhlaniphile kodwa ukuhlakanipha kwakho uyini? Kuwubula ngoba akamsaba ubani? uNkulunkulu. Uyena umuntu waba uqala owathi mina ngeke ngize ngimkhonze uJehova, ngizokhonza ilanga ngoba ilanga ilona elesabekayo futhi ilanga ilona elibonakalayo ngoba uJehova engabonakali nje. Wakhuphula abantu abakhuphelele entabeni. Uma ungafunda incwadi eLost Book kaJoshua uzayithola lo. Wakhuphula abantu wakhuphulela entabeni abantu. Entabeni ephakeme. Wafika lapha entabeni ephakeme bakha imicibisholo. uNkulunkulu ngoba uyakwazi ukuthi abantu abaphuphulisekise. Bakha imicibisholo bacibishola ezulwini. Ubone uma usentabeni umuntu mephansi intaba ngathi sikelelwa amafu. Unike libona muphansi nje ubuka intaba ngathi intaba isezulwini, yathi intaba ihamba izifika ezulwini. Bagibela entabeni kanjalo yayinde. So bebecibishela ezulwini bathi babona impaphe zehla, impaphe zenkukhu engathi zenkukhu zenyoni zehla. Bathi bebona imicibisholo yabo ebuya inegazi. Wathi shuse ngiyibulelile izingilosi zakhe amabutho akhe. Sefane ngiyobulala yena uqobo. Uthi-ke uJosifasi omunye wababhali. Uthi uJosifas ngalokho wamnikeza i-idea, wamnikeza umqondo ukuthi kwakhiwa ke umbhoshongo obizwa ukuthi umbhoshongo waseBhabheli. Wakha indlu. Ngizothi indlu noma ngithi kubantu kona uzokwazi ukuthi kube lula. Wakha istairs, ibhilidi. Walakha ibhilidi loqala lakhiwa Nimrod. So manje lakhe ibhilidi lakhe wayefuna lihambe lize lofinyelela ezulwini. La kufinyelela ezulwini wayenamamishini awu2 wayefuna ukwafeza. Eyoqala ukuthi mayafika ezulwini uye ozobulala uNkulunkulu. Okwesibili, mingafikanga ezulwini just in case uNkulunkulu mayedinwa aphinde abashaya abantu ngozamcolo ngekhukhula ngamaflading bengakwazi ukumuka ngoba bonke abantu basebehlala kulobhoshongo. Niyayizwa? Wayeyakhiswa umbhoshongo waseBhabheli wayesiswe umqondo emibili yena. Qhubeka nendaba. uNimrod ke waphila isikhathi eside. uNimrod esephilile isikhathi eside uNimrod kwakhiwa la lembhoshongo. Awuphelanga umbhoshongo. Wabulawa emlandweni kuvela ukuthi wabulawa uEsawu indodana kaJakobe. Kodwa ngenxa yokuthi ke abantu baba nehlazo ukuthi umfana omncane engabulala umuntu oyinkosi njengoNimrod nosabekayo njengoNimrod, bathi uNimrod ubulawe intibane. Ngizoyizwa ipoint lapha. Wathi uNimrod ubulawe yini? Intibane. And ngoba wayembulala ngani ngicathi wayembulala ngenkemba bengaphosisi. So igazi lakhe lachitheka ikhathi emgwaza inkemba igazi lakhe umcibisholo. Athi umcibisholo impela wayethiwa umcibisholo, ucibisholo inyamazana ati uyitshela ukuthi inyamazana yecibisholo ngoba yemzingelo uyisiwe. Kanti uzocibishela uNimrod. Igazi lakhe lasehlala ezihlahleni, lasechitheka igazi lakhe laphuma igazi lakhe lahlala ezihlahleni. So mehlala ezihlahleni bathatha lelo hlahla abantu. Khona uzoyizwa ukuthi waye uNkulunkulu wathi lo muntu angathini. Basathatha leso hlahla abantu base behlukanisa la ngamalunga omzimba kaNimrod. uNimrod akangcwatshwanga. Amalunga omzimba ahlukaniswa amazwe ngamazwe. Kwase abantu beqala bahlukana namalunga omzimba kaNimrod. Omunye wayethathe ihlo, omunye wayethathe ikhanda, omunye wayethathe indlebe, omunye wayethathe umlenze, omunye wayethathe ngoba bekholelwa ukuthi uma nginesandla sikaNimrod okusho ukuthi nginamandla kabani? kaNimrod. Niyayizwa lona? Abona into engisho mhlawumbe ngiyayiqonda kangcono uma unga researcha khona isizwe kuthiwa ama-Adopt men. Uzobabona bamnyama laba bantu bahlala i-island eseduze, ngicabanga ukuthi iseduze neJamaica mengekho eduze nase-Amazon. So labantu bakholelwa into eyodwa. Bakholelwa ukuthi uma ufa indlela yokuthi wena usilwele ukuthi sibe nesicubu somzimba wakho. Ngingathatha shamezi belenze necklace belifake la. Bengathatha nanomhlathi
umhlazi yes umhlazi cha thatha umhlazi la bese sebawulengise la wena bathatha nangengalo bathatha nokunawo bakholela lokho bayilengisa bebenza necklace ahambe nayo umuntu necklace abona emasikweni wonke engake ngafunda ngawe ngwaziyo abone liya ayi ngisho ukubuka laba bantu bayasabeka ibona abantu abasayihlalela kuma island abahlaselwa isizwe bayisayiphilela impilo yabo okay ke ngiqhubeke ngichaze lencwadi so uJehova uthi ke xwayani ukuthi ke lo okubekele entabeni ngesikhathi sengifikile mina uma akubekele entabeni nimcibisholo niyamthini ngezandla nimcibisholo sengicibisholo ilokhuzana kuthiwa yini le i-arrow hlaba ngomcibisholo mina mhlaba ngomcibisholo kuthiwa inkomo ningayi kuyona into edala ukuthi ngichazele ngalokho ngoba ngifuna ukuthi niqonde ukuthi ke umuntu la uJehova wayegwemana ukuthi bebamthinta lo muntu bazothi sithi into umuntu kade ebonane nobani noNkulunkulu bese bethatha amalunga akhe omzimba bese beyamkhoza lo muntu aseba uNkulunkulu mekuyisilwane bazothi lesilwane shuthi isona isilwane esubani esuNkulunkulu ngoba isona isilwane esinjalo esibonakalile kufika abantu uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uyina ngoba abantu abaningi abaqondi lo uNkulunkulu yini uNkulunkulu ngumoya uNkulunkulu yini uNkulunkulu umoya bonke abantu kumele bemkhonze ngani ngomoya nangeqiniso ngoba uNkulunkulu yini umoya sekwana understand wazo nje uNkulunkulu wazi ukuthi ukhuluma ngani ngomoya ongahlala kimi ngoba uNkulunkulu yini umoya nayizwa nalo abancane fanele siqonde lokho usho njalo Jesu uthi ubaba wami uthi uNkulunkulu umoya sorry uthi bonke abantu abakhuleka kuye kufanele bekhuleke ngomoya nangeqiniso so uma ukhuleka ujula uconnecta kubani kuNkulunkulu usukubikela uNkulunkulu uphenduka ubuNkulunkulu ususisigabeni sabani sobuNkulunkulu asiqhubekeni ke nencwadi ngoba ngisachaza lapha indaba yokuthi ingwane isilwane singafuneki ukugibela entabeni 16 kwathi ngosuku lesithathu sebelungile abasondelanga unkosikazi bawo ukuthi abalenzanga ucansi no sex no nothing kwaze kwaphela insuku engiyani ezintathu ngosuku lesithathu waseyafika uJehova ngoba bazobonana naye kwathi ngosuku lesithathu sekusile kuseni kwaba khona ukuduma nokunyazima kombane lightning and thunderstorm nefu elinzima dark cloud phezu kwentaba nezwi lecilongo kwakhala icilongo trumpet elazwakala kakhulu bonke abantu baseKamu bathuthumela basaba abantu thebo ukuduma nje qhuzu bebeselalela ukuduma kwezulu nombane oshaya unzima bathi babheka nali ifu liyeze eMpumalanga elinzima ifu lize entabeni bese balibona lifu elinzima bayeza futhi khala icilongo futhi phakathi kulona so icilongo ke biblically ngokweBhayibheli nakowabantu icilongo li alert li warning njalo ufana wazi icilongo ukhala wecilongo lisiqaphela khala wecilongo lisiqaphisa liqaphela kuthina amaZulu melikhala icilongo lisiqaphela kuzoba khona umcimbi okhona liphinde likhala ngendlela ehlukile lisiqaphela kumele nihlangane nyabizo ingakho kuthiwa shaya uphondo kuthiwa hlangana Zulu shaya icilongo sifana nihlangane nonke bahlangana wethu mhlawumbe emane ngisho kuthiwa kuyo emcimbini kuzoba nomcaco nomshado noma nomemulo kuzokhala icilongo liyakhala icilongo sesiyalazi ukuthi kuzoba nomshado kuzoba nomemulo yayibona so isound yecilongo iyo ekutshela ukuthi ke ingabe lento ngabe le warning noma ngabe la kanjalo futhi ngekazembe wakhala icilongo sesizimo khala icilongo suyazo leli icilongo lana lempi yabo so mayezo uJehova khala icilongo baba nabathuthumela bonke cabanga futhi bayamazi lo muntu ukuthi wenze into engakanani uqhekeze ulwandle wagwinya amaGibhithe olwandle ushaye uFaro nesizwe sakhe ngezihlupho eziwu10 enzima ihlupho lezi enzima verse 17 uMose wayesebakhipha abantu eKamu abasafuna ukuphuma endlini zabo
wayebasekhipha eKamu. Babuthana kuMose wayesebakhipha abantu eKamu ukuba bahlangane noNkulunkulu. Bema phansi kwentaba yonke intaba yaseSinayi yathunqa umusi ngokuba uJehova wehla phezu kwayo ngomlilo, umusi wayo wenyuka njengomusi wesithando. Intaba yonke yazamazama kakhulu. Kwathi izwi lecilongo lalilokhu lizwakala kakhulu kunakuqala. uMose wakhuluma, uNkulunkulu wamphendula ngezwi elikhulu. uMoses lana-ke umi kanje. uMoses la fike ube intaba kulesi group leso sami sibonele kuba leBhayibheli lami abantu noMoses la front. So ngoba uMoses ela efront akakude nabantu. Uma ekhuluma ememeza uJehova usentabeni, uyakhuluma uJehova bayezwa abantu. Aphinde aphendule uMoses, aphinde akhuluma uJehova bayezwa abantu. Hayi uyakhuluma ngempela. Lela lifu enzima liyakhuluma uJehova ngempela ukhulumile. So imithetho elishumi sike sishanakela yonke sesigoqa yonke. Imithetho elishumi ivela kuJehova. Imithetho elishumi ivela kuJehova. Awuthi ngifunde yonke bese ngiyajump out 20 emthethweni elishumi ngoba siyayazi bese siya lapha bese ke sizokwazi ukuthi ke ngizama ukuthi ngimsummarizele konke bese kufundile ngizama ukuthi ngisummarize. Okay ke verse 18 yonke intaba yaseSinayi yathunqa umusi ngokuba uJehova wehla phezu kwayo ngomlilo, umusi wayo wenyuka njengomusi wesithando. Intaba yonke yazamazama. Kwathi izwi lecilongo lalilokhu likhala lizwakala kakhulu kunakuqala. uMoses wakhuluma uNkulunkulu waphendula ngezwi elikhulu. uJehova wehlela phezu kwentaba yaseSinayi esiqongweni sentaba. uJehova wabiza uMoses ukuba eze esiqongweni sentaba. uMose wakhuphuka-ke. uJehova wayesethi kuMose, yehla ubaxwayise abantu, ufuna bafohle ukuba babone uJehova kufe iningi kubo. Hey nami-ke lezi ezazofohla kodwa khona engimaziyo izofohla. Kodwa seyigwala manje bayizofohla. Nawu uNkulunkulu babheni no. Hayi afike kanjalo so mhlawumbe umcibisholo nje. Afike kanjalo. Yabona ukhona into okumele siqonde uNkulunkulu. Yazi uNkulunkulu as much as umthanda ngendlela omthanda ngayo, kodwa kumele wenze ngendlela athanda ngayo. As much as uthanda ngendlela omthanda ngayo, kodwa kumele wenze ngendlela kanjani athanda ngayo. Imagine i-celebrate lakho leyo laziyo. Ngabe ukhuzane, ngabe ubani lo omaziyo omthandayo. Uyafika. Kuvaliwe igesi la, kuvaliwe kubilwe, uyaperforma. Wena ngenxa yothando uvusana weqhubu uthando ujombe lapho uyiphezulu. Umucabanga uzokwenzani ngokhuzana? Uzokhaka? Ngeke akhaka. Eperform? Ngeke akhaka. Zilo uzokuphusha owatshela boyisa kanjalo. Abanye bezobe bathele ngamanzi, omunye wathele i-celebrate ngamanzi emshangeni babo. Uyebo? So ngoba useqiwe uthando, wayesemthanda ngalendlela lo angathandi ukuthandwa ngayo. So niyayizwa ke lona. NoJehova kanjalo asimthande ngendlela athanda ukuthandwa ngayo. Lingakweqi uthando. So bakhuphukela ke abantu bama emkhawulweni wase eyakhuluma ke uJehova verse 20. Wehla ke phezu kwentaba yaseSinayi esiqongweni sentaba. uJehova wambiza uMoses ukuba eze esiqongweni sentaba. uMoses wakhuphuka ke. uJehova wayesethi kuMoses, yehla ubaxwayise abantu, funa bafohle ukuba babone uJehova kufe abaningi kubo. Nabapristi abasondela kuJehova abasondela kuJehova bazingcwelise. Funa uJehova abadumele. uMoses wathi kuJehova, abantu abanakukhuphuka entabeni yaseSinayi ngokuba usiyalisisile. Wathi siyimisele intaba umkhawulo uyingcwelise.
Wayesethi kuJehova kuye, hamba wehle uze ubuye ukhuphuke wena no-Aroni enawe, kepha abaphristi nabantu mabangafuhli bakhuphukele kuJehova funa abadumele. uMoses wayesehla-ke waya kubantu wabatshela. uJehova-ke usiya kuverse 20 chapter 20 usiyakhuluma-ke esentabeni. Wathi-ke esentabeni abantu bezwa ukhuluma uJehova la. Abantu bezwa ukhuluma uJehova eMthethweni 10. uJehova wathi, uNkulunkulu wakhuluma onke lamazwi wathi, nginguJehova uNkulunkulu wakho owakukhipha ezweni laseGibhithe indlu yobugqila. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso okusezulwini, ngaphezulu nokusemhlabeni ngaphansi, nokusemanzini phansi komhlaba. Ungazikhothameli, ungazikhonzi, ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu, ngihambela ububi bawoyise kubantu kuso isizukulwane sesithathu nesesine sabangizondwayo. Kepha ngibenzela umusa abazinkulungwane abangithandayo begcina imiyalo yami. Ungaliphathi ngeze igama likaJehova uNkulunkulu wakho, ngokuba uJehova akayukumyeka oliphatha ngeze igama lakhe. Khumbula usuku lweSabatha ulingcwelise. Izinsuku eziyisithupha uyakusebenza wenze wonke umsebenzi wakho. Kepha ngosuku lwesikhombisa kuyiSabatha likaJehova uNkulunkulu wakho. uJehova uNkulunkulu wakho awuyikusebenza msebenzi ngalo. Wena nendodana yakho, nendodakazi yakho, nenceku yakho, nencekukazi yakho, nezinkomo zakho, nomfokazi osemzini wakho. Ngokuba ngezinsuku eziyisithupha uJehova wenza izulu nomhlaba nolwandle nakho konke okukukho, waphumula ngosuku lwesikhombisa. Ngalokho-ke uJehova walubusisa usuku lweSabatha walingcwelisa. Yazisa uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zibe zinde ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunike lona. Ungabulali, ungaphingi, ungembi, ungafakazi amanga ngomakhelwane wakho. Ungafisi indlu yamakhelwane wakho. Ungafisi umfazi wamakhelwane wakho, nenceku yakhe, nencekukazi yakhe, nenkabi yakhe, nembongolo yakhe, nokunye ngomakhelwane wakho. Abantu njalo amazwi kaJehova lawa akhulumayo. Abantu balalele basithumela laba basaba. Baqhaqhazela abantu. Moses, ngamanye uJehova lo akhuluma. Ngiyacabanga ukuthi kwangasakhuluma umuntu wakuthula nje unya. Ngoba elizwakala izwi laJehova lihambisana nombane kuduma qha. Babona abantu bathathazela bayalibona nalifu. Kule lifu leli elimnyama elikhona lapha nane langa mlomli kwawenzeka into engachazeki. Asehleli uverse 18. Ukwesaba kwabantu 18. Bonke abantu babona ukuduma nokunyazima kombani nezwi lecilongo nentaba ethunqayo. Kwathi abantu besebebonile bathuthumela-ke bema kude bathi kuMose, khuluma wena kithi sizwe, kepha uNkulunkulu mangakhulumi kithi funa sife. uMoses wayesethi kubantu, ningesabi ngokuba uNkulunkulu uze ukuba anivivinye, ukumesaba kube semehlweni enu, ukuze ningoni. Abantu bema kude, uMose wasondela ebumnyameni obunzima lapho uNkulunkulu ekhona. So niyayibona abantu abathi asithandi ukuba uNkulunkulu akhulume nathi sizwe sonke, akakhulume nawe. So ingakho-ke ungangizwa mina ngithi yazi uJehova uthe kumina. Hawu, sinawe nje wathi uJehova uthe kuwena, yindaba singamuzwa uthini. Yaqala lapho-ke indaba yokuhlukana yokuthi-ke manje uJehova usekhuluma kumuntu ngayena. And futhi kufanele sibambe i-basic lana. I-basic la esiyibambayo ukuthi uJehova uze akhulume nawe kumele wenze njani? Uyingcwelise. uJehova uze akhulume nawe kumele wenze njani? Uyingcwelise. Uyihlambulule ukuze uJehova aze njani? Azokhuluma nawe. Ubonile banikeze 3 days ukuze bezokwazi ukuthi uJehova akhulume nabo. Futhi kulo 3 days washo wathi labo kulo 3 days ukuthi bezwe uma ngikhuluma, hayi ukuthi basondelane nami.
ukuthi beze manjani angikhuluma. Kulo 3 days oMoses no-Aaron bambo kulo 3 days ngoba bayakwazi ukuthi basondelane noNkulunkulu bakhulume naye ezo. Uyayibona? Asiqhubekeni. Sishaya ama-highlights nje nge-highlights ngenzela umuntu mhlawumbe mayengekho owayengeke akwazi ukuthi athole. Sihamba saya ku-33 safunda u-33 yakhumbula sifunda u-33 Exodus 33 u-33 sifundile u-33 safunda indaba yokuthi uNkulunkulu wafika yena umyalo safunda u-31 safunda no-31 u-31 wasibekela ke indaba enkulu verse 17 uthi ke luphawu phakathi kwami nabantwana bakwa-Israyeli kuze kube phakade ngokuba ngezinsuku eziyisithupha uJehova walenza izulu nomhlaba, kepha ngosuku lwesikhombisa waphumula waqhubuleka. Verse 18 eseqedile ukukhuluma noMose entabeni yaseSinayi wamnika izibhebhe ezombili zobufakazi, izibhebhe zamatshe zilotshiwe ngomuno kabani? KaNkulunkulu. Ake ngichazelele khona ezokwazi understand wonke umuntu. Bekukhulunywa-ke ngebhebhe kukhulunywa ngama-tablets. Ayifuni. Bekuthiwa i-tablet ngabese njengebhokisi leli lebhika. 4 corner nje. Piece wedge 4 corner. So ubhale yonke lemithetho. Ubhale ubani? Ubhale uNkulunkulu. Uhleshule ubani le tablet lezi ibhebhe lezi tablets. Ihleshule ubani? uNkulunkulu. Yabo? So uNkulunkulu wayebhala yena ngomuno wakhe yonke imithetho 10 ebhale ngemino yakhe. So okusho ukuthi le mithetho esinayo esihamba ngayo ayisiye kaMoses kodwa ekabani? EkaNkulunkulu. Wafikela yena mathupha ezoyiletha. So seniyalibona ukuthi usuku lePentecost ke ingani likhulu kangaka emlandweni ngoba uJehova kanjani wafika. Thina sinemikhosi ke umkhosi wokuqala onyakeni siba nomkhosi wePhasika oqala kube owesibili kube amaqabela engane ngenavukela last night likhona i-yeast 7 days ukuba owesithathu kube uHoliwe sinikela ngezitshalo zethu okwesine kube owePentecost. Umkhosi wePentecost ila umkhosi ke inyanga yesithathu ila khona uJehova afika khona. So besigubha nini? Besigubha ngomhla ka-1 besigubha ngomhla ka-1 ngokwenyanga usekumhla ka-13. Cabanga ke lento isiningana isinika ukuthi uJehova wafika ngomhla ka-13 ngomhla ka-14 usekuyisabatha ngithi phela isabatha elihamba ngo-7 mhla 7 isabatha mhla 14 isabatha mhla 21 isabatha mhla 28 isabatha. Wathi efika ngayizolo ebatshela ngomthetho. Ingakho umthetho wesabatha liyogcizelela kangaka ngoba wayebatshela ngento efanele beyenze kusasa kusihlwa ngalolu suku. Ngoba wayefika ekuseni yena manje kusihlwa nje nina fanele niqala isabatha libe gcizelela isabatha ngoba abantu abahlalanga nje nosuku noJehova bazana bazisumela nje sakhulumela amazwi ayisho nje umthetho elisho bazisumela abantu bathi hayi ngcono Moses akube uwe okhuluma noNkulunkulu sina sizwe ngawo sizokholwa. Uyayibona abantu noma sebatshela Moses cha uNkulunkulu wenzela ngoba umbani wenzela ukuthi nimsaba konke lokho akukhulumani kulalela likwenze. Bathi cha ufuna sife Moses sizofa phela nawu umbani unzima. Umbani yazi ongashaya abantu wawusentabeni okulekushaya into umbani entabeni kuzwakalize khala icilongo wawusentabeni hayi mhlawumbe ukuthi wawushaya kubantu kodwa wawusentabeni kodwa kunjalo abantu basisumela basaba kakhulu. Wasiyanyuka uMoses ke wahlala noNkulunkulu ke izinsuku eziwu-40 esentabeni wasebuya lemithetho 10. Okay ke safunda ke u-33 ku-33 abantu sebeyona njalo yazi akakapheli ngisho no 40 days. Awona kulezi insuku nje wasiswa mhla ka-1 namhlanje mhla 28 namhlanje so mhla ka-1 like 20 day 28 namhlanje ngokuthi ku day 28 so so day 28 so mhla 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28
uday bamanje uday 16. Yes, uday 16. So mhla 13 namhlanje uday bani? Day 16. So kodwa uyabona ukuthi ngesikhathi esincane kanjani abantu bavana babona uMoses ehambile nje abantu bathi hey isikhathi eside kanje plazi lapha bekunombane onzima kabi mhlawumbe ubhedile lo lashi umbane kuyena wafela khona lapha. Hey asenzeni itholele egolide ukuze sizosho ukuthi ke naba onkulunkulu. Siqhubekeni ke verse 33 ngizofunda nayo ngishiyo half. Ukudabuka kwabantu. uJehova wakhuluma kuMoses wathi hamba wenyukele lapha wena nabantu obakhiphile ezweni laseGibhithe uye ezweni engalifungela ku-Abraham naku-Isaka nakuJakobe ngathi ngiyakunika inzalo yakho ngiyakuthuma ingilosi phambi kwakho ngiwaxoshe amaKhenana nama-Amori nama-Hati nama-Perizi nama-Havi namajubisi uye ezweni elicicima ubisi nezinyosi angiyikukhuphuka ngiphakathi kwenu. Lokhu ningabantu amatamo likhulu funa ngibaqede endleleni. So abantu ke wathi ke uJehova uzothumela ingilosi ke kube yiyona ebaholayo ngoba yena uJehova uma ehamba nabo abantu bengaphela endleleni ngoba banenkani kakhulu bangasheshe bafe banenkani. Verse 44 abantu beyizwa le ndaba embi badabuka okwabakho umuntu owafaka izimvunulo zakhe hayi sengiphambili okay ngiyakuthumela ingilosi ihambe phambi kwakhe bayixoshe. Verse 3 uye ezweni elicicima ubisi nezinyosi angiyikukhuphuka ngiphakathi kwenu. Lokhu ningabantu amatamo likhulu funa ngiqede endleleni. Abantu beyizwa le ndaba embi badabuka okwabakho umuntu owafaka izivunulo zakhe. uJehova wayesethi kuMose yisho kubantu ba-Israyeli uthi ningabantu amatamo likhulu uma nikhuphuka ngiphakathi kwenu nangokuphazima kweso nje ngizakuniqeda. Ngalokhu khumulani manje izimvunulo zenu ukuze ngazi ukuthi ngiyakwenzani kini. Abantu bakwa-Israyeli abantwana bakwa-Israyeli bazihlubula izivunulo zabo kusukela entabeni yaseHorebe. Abantu la babehlobe kakhulu babehlobe ngezinto eziningi la behlobe ngamacici siyawathola la ku-verse 32 ushotha 32 itholele egolide. Abantu bayasondela ukuba uMoses ulibonile abantu sebebonile ukuthi uMoses ulibele ukwehla entabeni. Abantu bathumana babuthana ku-Aaron bathi kuye vuka usenzele onkulunkulu bazokuhamba phambi kwethu ngokuba uMoses lowo umuntu owasikhuphula ezweni laseGibhithe asazi ukuba wehlelwe yini. u-Aaron wayesethi kubo khumulani amacici yabo ukuthi babehlobile egolide asezindlebeni zawomkenu nakwezamadodana enu namadodakazi enu niwalethe kimi. Bonke abantu ke bakhumula ke amacici egolide ezindlebeni zabo bawayisa ku-Aaron wawamukela ezandleni zabo wawabumba ngegwedo wawenza aba yithole elibunjiweyo. Bathi namba uNkulunkulu bakho Israyeli abakukhuphula ezweni laseGibhithe. u-Aaron wakubona wakha i-altar phambi kwabo. u-Aaron wamemeza wathi kusasa kuzakuba umkhosi kaJehova. Bavuka ekuseni ngakusasa banikela ngeminikelo yokushiswa baletha iminikelo yokuthula. Abantu bahlala phansi ukuba badle baphuze bavuka ukuyodlala. Okay la abantu kwenza nje
So uMoses ulibele entabeni, angithi uMoses usentabeni la lo 40 days. Akapheli lo 40 days ngoba ibona futhi abantu abathi anyukele entabeni ngoba basaba uNkulunkulu. Sebenza ithole legolide manje ngamacici. Bathi uyena uNkulunkulu lo sebekhonza wona. Bajabula abantu baphuza otshwala lapha bahlaba benza yonke into. So uma esebuya uMoses la, sebuya uMoses usuyadini, esediniwe uJehova usenolaka kubona. Useyabahlubula izingubo zabo abebegqokile zamagolide. Lezi ngoma zamagolide bayithola kanjani na? Base bephuma eGibhithe abantu babapha ama-necklace, babapha yonke amacici, bebapha yonke ingubo zegolide lezi ezigqoka lezi zamasosha. Zonke izinto babephiwa. So lezi zinto zazihamba zibabusa bebe nepangama endleleni. So ingakho uJehova wasethi-ke, okay-ke manifuna ngaba phakathi kwenu, hlubulani zonke imvunulo enhlubwe ngazo ngoba zazibeza babe nepangama. Uyazi-ke nawe uma waba ne-chain likwenza ukuthi ube nepangama nje, uyalazi i-chain. Kwawashi lakho kumele abize kakhulu, uhlale njalo likulibele kuwena uhlezi liyakubusa. Ingakho kubalulekile ukuthi ezinye izinto uma uyithande ezibizayo boyikhulekela. Asisho ukuthi uyicanga uthanda into ezibizayo, boyikhulekela kodwa wenze sure ukuthi azikubusi. Ingakho uJehova-ke wabahlubula zonke izinto. So sesihlabela bugama-ke manje, sihlabela bugama. uMoses-ke uJehova-ke wayesemcela ukuba-ke anyukele entabeni ukuba ahlale naye futhi. Sikufundile u-34 uJehova esebuyisela-ke uMoses-ke kephi entabeni. uJehova ubuyisela uMoses kephi entabeni. So sesikuntshumayelo-ke namhlanje. Intshumayelo yethu-ke namhlanje-ke imayelana nenkazimulo kaNkulunkulu eyabonakala kuMose. Imayelana nenkazimulo kaNkulunkulu eyabonakala kuMose. Asithobiseni amakhanda khona sokwenzisana inkonzo. Nje laphana bengizama ngani-highlighthela nje lokho inkolo nizokwazi ukuthi ngikona. uNkulunkulu nomusa, uNkulunkulu nothando. Uyababazeka futhi omkhulu. Uyazibonakalisa kuthina ngenza zonke izindlela. Kodwa thina sihlubukayo. Sicela ukuhlale nathi Nkosi singese inkonzo yakho. Ukuba usipho ukukhanya Nkosi sibuse nguwe. Sithobele wena Nkosi ngegama elihle lomfeni wethu Jesu Kristu sinazaretha manje uphathe. Amen. Nkosi usikhokha wena manje uphathe. Amen. Sizoqala kuona u-34. uMose ubuyela eSinayi, izibhebhe ezintsha zamatshe. uJehova wathi kuMose, zibazele izibhebhe ezimbili zamatshe njengezakuqala, ngilobe ezibhebheni amazwi ayesezibhebheni zakuqala owaziphulayo. Mawube usulungile kusasa ukhuphukele entabeni yaseSinayi. Ekuseni ume khona phambi kwami esiqongweni sentaba. Akuyi kukhuphuka muntu nawe, kungabonakali muntu entabeni yonke, futhi kungakabi izimvu nazinkomo ngaphambi kwaleyo ntaba. Wayesebaza izibhebhe ezimbili zamatshe njengezakuqala. uMoses wavuka ekuseni wakhuphukela entabeni yaseSinayi njengalokho uJehova emyalile. Waphatha ngesandla sakhe izibhebhe ezimbili zamatshe. uJehova wehla ngefu, wema naye lapho wamemeza igama likaJehova. uJehova wedlula phambi kwakhe wamemeza wathi, nguJehova uNkulunkulu ogcwele isihe nomusa, ophuza ukwethukuthele novame ubumnene neqiniso, ogcinela abayizinkulungwane umusa, oseselela ububi neziphambeko nezono, ongayikuyekela onecala ongayikela onecala, ehambela ububi bawoyise kubantwana nakubantwana babantwana, kwesizukulwane sesithathu nesesine. uMose washeshe wakhothamela emhlabathini wakhuleka. Wathi, Nkosi, uma ngifumane umusa emehlweni akho, inkosi mayihambe iphakathi kwethu ngokuba bangabantu abantamo likhuni. Usithethelele ububi bethu nokona kwethu usithabathe sibe yifa lakho.
Wayesethi bheka ngiyenza isivumelwano phambi kwabantu bonke bakho ngiyakuzenza izimangaliso ezingakaze zenziwe emhlabeni wonke nokusiphi isizwe. Bonke abantu okhona phakathi kwabo bayakuwubona umsebenzi kaJehova ngokuba kuyasabeka lokhu engikwenza kuwe. Qaphela lokhu engiyakuyala ngakho namuhla. Bheka ngixosha phambi kwakho ama-Amori namaKhenana namaHati namaPerizi namaHivi namaJebhusi. Xwaya ukuba ungasenzi isivumelwano nabakhileyo ezweni oya kulo funa babe lugibe kuwe. Kepha niyawadiliza ama-althare abo, niziphahlaze izinsika zabo, nigawule o-Ashera babo, ngokuba awuyikukhonza omunye unkulunkulu. Lokhu uJehova igama lakhe lingumhawu, unguNkulunkulu onomhawu. Ufuna wenze isivumelwano nabakhileyo ezweni, baye baphinge nawo onkulunkulu babo, bahlabele onkulunkulu babo, omunye akumeme ukudla emhlatshelweni wakhe. Okay, uthathele indodana yakho amadodakazi abo aye aphinge nawo onkulunkulu babo, enze ukuba amadodana akho aye aphinge nawo onkulunkulu babo. Ikanjena-ke lana le ndaba. So la uJehova useyakhuluma noMoses. UMoses wasenyukile entabeni. Usenyukele okwesibili. Ufoto oqala ubuyile ngawo. Wase ebulala izibhebhe ezilishumi ayenyuke nazo. Izibhebhe ezo2 ezibhalwe umthetho welishumi. Usethi uJehova-ke okay-ke Moses, ngoba uNkulunkulu onomusa, ophuza kwethu kuthela. Kodwa ongeke amyeke onecala. Kufanele ukwazi lokho. Ongeke amyeke onecala. Abo Mose ngibeka isibonelo. Mina ngase ngone uJehova. Ngaba ngibe ngicela lokho elikhulu. Ngisasomfazi womuntu, kube icala elikhulu lelo ezulwini. Ngilale nomfazi womuntu. Yazi izizukulwane akusiyinzalo yami. Uyinzalo yami usiqinisekiso. Emadodaneni enganeni zasiqinisekiso kuhanje kwisizukulwane sesine. Futhi ingane zasiqalekiso zasiqinisekiso isizukulwane sokuqala sami. Ingane zengane zasiqinisekiso esesibili. Ingane zengane zasiqinisekiso sesithathu. Ingane zengane zasiqinisekiso sesine. Kuma kuqala manje kubheka ukuthi kukhona yena ofuna umusa kuJehova. Mayengekho uyaqhubeka nje. Ihambe i-general case, ihambe i-general case. Ngazi ifike nje nakwesi-20 nesekuyiNkulungwane. Kodwa kulo-4 noma kulo oqala azi indodana yami osiqinisekiso athi ubaba belala nabafazi babantu, mina ngeke ngize ngiyenze lento. Bese kubuyela kuJehova, uJehova uyomenzela umusa. Isiqalekiso sami, sono sami singabe isiqalekiso phezu kwakhe. Ila into enhle-ke ngoJehova. Kumele niwazi lokho ukuthi uJehova uma ke wawazi emlandweni wakini noma kwemndenini wakini, wasazi isiqalekiso somuntu nokuyisono somuntu, wase ucela into ethelele kuJehova. Lesisono sakhe leso ngeke siyehlele kuwena. uNkulunkulu onomusa kanjalo. Aqhubekeni. Verse 16. Verse 16 usekhuluma ngendaba yokuthi yoGanani. Balekile-ke lo Ganani, ufana nazi kakhulu. Ibaleke kakhulu yoGanani. Ukuthi ungathatheli omunye umuntu ungathatheli ingane yakho umuntu ongakholayo, ongakholwa. Why na? Asambeni seKumakhosi Okuqala chapter 11. Makhosi Okuqala chapter 11. Kwenza wazi ukuthi ni-understand kalula. Makhosi Okuqala chapter 11. Abafazi baSolomoni nokuduka kwakhe. Abafazi baSolomoni nokuduka kwakhe. Makhosi Okuqala chapter 11. Abafazi baSolomoni nokuduka kwakhe. Abafazi baSolomoni nokuduka kwakhe.
Inkosi uSolomoni yathatha abesifazane abaningi bezizwe abezizwe abantu abangakholwa. Inkosi uSolomoni yathatha abesifazane abaningi bezizwe kanye nendodakazi kaFaro abangamaMowabhikazi, nama-Amonikazi, nama-Edomikazi, namaSidonikazi, namaHetikazi, abezizwe uJehova ashilo ngabo kwa-Israyeli ukuthi anikungena kubo nabo bangangeni kini ngokuba impela bayokuziphambukisa izinhliziyo zenu zize zilandele onkulunkulu babo. Kulabo uSolomoni wanamathela ngothando. Yabo, shuthi abantu abathanda uFaro, ingane kaFaro, amaWobikazi, ama-Amonikazi, ama-Edomikazi, amaSodomikazi, amaHatikazi. Cabanga izitha uJehova ayale ngazo ukuthi-ke ukuzokuyiqeda phambi kwabo. Wathi nize ningaganiselani nazo lezizwe. Yabo uma ufuna uverse 11 lapha kashayo ka-Exodus 34 uverse 11 khona uthi qaphela lokhu engiyakuyala ngakho namuhla. Bheka ngiyaxosha phambi kwakho ama-Amori wathatha yini unkosikazi kuyena. Wase ethi-ke futhi u-11 ama-Amori, amaKhenana wathatha, amaHadi wathatha, amaHatikazi, amaPherizi wathatha, amaHavikazi wathatha, amaJebhusi wathatha kuwo. Yabo zamlalelanga uJehova. uJehova mekhuluma-ke izwa ukuthi uJehova into okutshela yona ingakenzeki ukuze uzohamba kahle. Izwa-ke la ukuthi wenza kanjani uSolomoni. Verse 2. Abezizwe uJehova ashilo ngabo kwa-Israyeli ukuthi anikungena kubo nabo bangangeni kini ngokuba impela bayakuzwa kuphambukisa izinhliziyo zenu zize zilandele onkulunkulu babo. Kulabo uSolomoni wanamathela ngothando. Wayenabafazi abangama-700, 700, amadodakazi amakhosi, nezanciza ezingama-300 amasachiki, iy'ntombi eziwu-300. Omkakhe bayiphambukisa inhliziyo yakhe. Kwathi uSolomoni esemdala, omkakhe bayiphambukisa inhliziyo yakhe ukuba elandele abanye onkulunkulu. Inhliziyo yakhe yayingekho kuJehova uNkulunkulu wakhe ngokupheleleyo njengenhliziyo kaDavide uyise. uSolomoni walandela uHashtaroti, unkulunkulukazi wamaSidoni, noMilikamu, isinengiso sakwa-Amoni. uSolomoni wenza okubi emehlweni kaJehova, kamlandelanga uJehova ngokupheleleyo njengoDavide uyise. uSolomoni wakhela uKhemoshi, isinengiso sakwaMowabi, indawo ephakemeyo entabeni engaphambi kweJerusalema, noMoloki, isinengiso sabantwana bakwa-Amori. Yabona-ke kuNkulunkulu bebonke bazalwane, bebonke, iy'thixo zonke ezibaziweyo. Yabo uMoloki wayenzima kakhulu. Yazi uMoloki wayenjani? uMoloki wayebaziwe ekhanda lakhe wayenempondo, wayeba njengenkomo. Mawehla isizansi sakhe, isisu sakhe sasinjengowovini, sasinjengeziko, kwakufakwe inkuni lapho, kubaswe imbawula enkulu yomlilo. Esiswini sakhe, esandleni sakhe, wawufike uthathe umntwana wakho umlethe kumpristi, umfundisi wakhe. Mese wena umntwana wakho uyambulala, umbulala. Mese umpristi amthatha ayomfaka kulovini, ashe aze afe, aze aphela ngomlotha. uMoloki wawucela kanjalo kuyena. So noma ukhulelwe, uhushule isisu wenze i-abortion, uthathe lowo mzanyana lowo, uthathe leyo fetus mzanyana, uthathe uyonikela ngayo lapha.
Abanye babenikela ngisho nangemphambili yabo. Yes, izinto zabo zangasese. Thatha isitho sakhe sangasese ahambe eyonikela ngazo. Abanye babenikela ngisho nangebeletho zabo. Wayewes kunabo uNkulunkulu bebonke umoloki. And kuyihlazo ukuthi umuntu kaNkulunkulu njengoSolomoni engakha leso sithixo leso. Aze asakhele ithempeli. So amhlubuka kanjalo uJehova. Asibuyelele ku-34 nakhe. So uJehova uthi-ke singabathathi abantu bezizwe ngoba inhliziyo zethu ziyoyinamathela kumakhosikazi ethu. Amakhosikazi ethu bese yasitshela ukuthi hayi-ke thina siphila kanje, bese nathi sifuna ukuthi sihambe nabo. Niyayizwa leyo nto. Kanjani ndodakazi yakho ungayiganiseli umuntu ongakholwayo. Ayikwenze lokho ngokungalaleli wena, ungabi ingxenye yaleyo nto. Uthi ungayithathi nje nokuyithatha iy'nkomo zaloyo muntu. Ngoba lowo muntu uzothi esihlukisa indodakazi yakho. Wena uJehova abalela icala phezu kwakho ukuthi wena udayise ngengane yakho kumuntu wezizwe ukuba imhlubukise uJehova. Asiqhubekeni. Verse 18. Umkhosi wesinkwa samatolengane isinkwa umkhosi wesinkwa esingenamvubelo wokugcina. Uyakuyidla isinkwa esingenamvubelo izinsuku eziyisikhombisa sesikwenzile lokho. Njengalokho ngakuyala ngesikhathi sanqunywayo senyanga ka-Abhibhi, inyanga yokuqala. Ngokuba ngenyanga ka-Abhibhi waphuma ngayo. Silenzile iphasika sasezinsuku ezingenamvubelo. Verse 19. Konke okuvula isizalo kungokwami, nawo onke amaduna ezinkomo zakho, amazibulo ezinkomo zakho nezimvu zakho, kepha izibulo lembongolo olihlenga ngewundlu, uma ungalihlengi oliphula intamo, amazibulo onke amadodana akho owahlenga kungabonakali muntu phambi kwami engaphethe lutho. Wosebenza izinsuku eziyisithupha uphumule ngosuku lwesikhombisa. Uyakuphumula ngesikhathi sokulima nongokuvuna. Uyakugcina umkhosi wamasonto owulibo. Umkhosi wamasonto yiwo lo mkhosi wePentecost esikuwo. So umkhosi wamasonto. Yes, yeah, phela so umkhosi wamasonto, umkhosi wePentecost. Ukugcina umkhosi wolibo lukaPolweni ovuniweyo nomkhosi wokuvuna ngasekupheleni konyaka. Kathathu ngonyaka abesilisa bakho bonke bayakubonakala phambi kwenkosi uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli, ngokuba ngiyakuxosha izizwe phambi kwakho, ngandise imikhawulo yakho. Awuyikuba khomuntu olifisa izwe lakho, nanxa usukhuphuka uyakubonakala phambi kukaJehova. Methi-ke uNkulunkulu akho umuntu ofisa izwe lakho, abantu bokusaba nje. Bakusaba. Uma uyikholwa nje ukhona uNkulunkulu uyasabeka, awuthatheke kancane. uNkulunkulu wakho kathathu ngonyaka, uthi abantu besilisa-ke abayobonakala behambaze kathathu ngonyaka. So imikhosi yonke esisiyenza abantu besilisa bana babonakale bephethe utho. Ngabe uphethe imvu, ngabe uphethe izitshalo, lokho kodwa ufuna ubonakala uphethe something. 25. Awuyikunikela ngegazi lomhlatshelo womkhosi wePhasika kuze kuse okusho ukuthi anenzi iminikelo eminingi uma kuyiPhasika, nenza umnikelo owodwa, imvu eyodwa. Funayo niyidla ebusuku bonke, akusi ekuseni isakhona. Mise yakhona iyashiswa. 26. Izandulela zolibo lwezwe lakho wozikisa endlini kaJehova uNkulunkulu wakho. Awuyikupheka izinyane lembuzi obisini lukanina. Izandulela zolibo okusho ukuthi-ke iy'tshalo zakho zokugcina onyakeni uyophinda futhi uzilethe kuJehova. Sasiwenza ngoNovemba, sasitshala ngoNovemba, sasikhathi esiningi sasitshala ngawo ulibo izandulela zolibo lokugcina lonyaka. Asiqhubekeni. Uthi-ke awuyopheka imbuzi obisini layo. Kusho uma upheka imbuzi awuyipheki uyimix nobisi layo. Akufunakali lokho, akuthandi uJehova. Verse 27.
uJehova wathi kuMose, zilobele lawo mazwi ngokuba ngokwalawo mazwi ngenzile isivumelwano nawe nabakwa-Israyeli. Wayelapho noJehova izinsuku ezingama-40 nobusuku obungama-40. Kadlanga lutho, kaphuzanga manzi. Waloba ezibhebheni amazwi esivumelwano emiyalo 10. So-ke wahlala-ke noJehova nge-40 days ehlele entabeni. Kulo 40 days akaphuzanga amanzi, akadlanga lutho. Ungaphila mzala. 40 days. Nayi-ke indaba. Isihloko sethu sosipha sona nje manje sesiphothula amazwi nje ngeke zibe mande kakhulu ukuthi ngeke ubonane noNkulunkulu ujike ufane. Ngeke ubonane noNkulunkulu ujike unjani? Ufane. Okusho ukuthi izolo ungakakholwa, namhlanje usukholwa, ngeke ufane nayizolo. Izolo ungakakholwa, namhlanje usukholwa, ngeke ufane nani? Nayizolo. Angeke ubonane noJehova, uhlale noJehova ujike ufane. Aseke isihlokweni-ke. Inkazimulo yasebusweni bukaMose. Inkazimulo yasebusweni bukaMose. Ngifunde kahle 29. Kwathi uMoses esehlale entabeni yaseSinayi, izibhebhe zombili zobufakazi zisesandleni sikaMose. Esehla entabeni uMoses wayengazi ukuthi isikhumba sobuso bakhe sasikhazimula ngenxa yokukhuluma kwakhe naye. So uMoses lapha wayesenomzimba wasezulwini. uMoses lapha wayesenomzimba wasezulwini. Ani niyazi khona umzimba walapha emhlabeni, khona umzimba wakephi? Wasezulwini. Yes. Wayesebethe inkazimulo kaNkulunkulu. Wayesanalento wayenento ebizwa ngokuthi ispirit sibizwa ngokuthi iShakana glory. Shakana glory. So i-present kaNkulunkulu isusikwe. Present kaNkulunkulu isusikwe. Yazi i-present kaNkulunkulu makuwena namini usukela umuntu ezovuma izono zakhe bona. I-present kaNkulunkulu masekuwena. Ungabona abantu bekusukela uyithulele nje athi yazi mfowethu kunento embi engiyenzile. Akakwazi njalo. Awani uze ubani igama lakhe. Kunento embi engiyenzile. Hawu yini? Futhi ngibulele umuntu. Yani ngiyayisona into engiyenzile. Angazi ngenza njani. So uma ebona wena umuntu ubuyelwa ihope. Omunye uma ebona mhlawumbe angithi mhlawumbe ufake idemoni emzimbeni wakhe. Mhlawumbe unenhlanga ayifakile zomuntu othizeni ombusayo emzimbeni wakhe. Angibeke nje khona abantu abacabela ukuthi babe amasoka ukuthi athandeke. Uzoperforma same time. Engawa nje nokuwa. Phansi. Akhishizwe amagwe phambi kwakho. Uthi ungambamba aqala perform akhulume. Yini ufunani yini? Khuluma ngobani kukhona abantu kukhona wena. And umuntu onepresence kaNkulunkulu akuhlaleki naye. Wasemotweni akuhlaleki naye. Engathi mhlambe la wena usesangweni canga distance engaka. Noma la wena usetsheni canga distance engaka. Ungambalekela wena ngoba uyasha. At the same time kuyasinda kuwe. Ingakho uma sihlele eduze kwezangoma noma obani uma ubona umuntu omunye esindeka ubone shaya amahlombe omunye esindeka omunye azamule uze wewe. Uyasindeka. Ama yacube ukuthi ukhulume senathathana senaxabana. Uyasinda ngoba une presence kabani kaNkulunkulu asehleni. Sifunde. Verse 29 verse 30. Seku-34 ka-Exodus. Isihloko sethu sithi-ke angeke ubonana noNkulunkulu ujike ufane. Angeke ubonana noNkulunkulu ujike ufane. 30. Bathi u-Aroni nabo bonke abantwana bakwa-Israyeli bembona uMoses ibheka isikhumba sobuso bakhe sasikhazimula. Besaba ukusondela kuye. Uyayibona? So akusondeleki umuntu naye. Akusondeleki. Uyaperforma,
Abafana nje ngokuyi-fasting. Ngaba kwi-fasting siyanga kwi-fasting ku-14 maphosisi. Mase ngithunywa ngapha ngayo isikhathi esihleli. It's last year. I think it was last year. Ngathi ngidlula komunye umuzi ngifuna ukubuza i-direction yalo muzi angiyakona kwangwane. Yabasane ingane yasifanisa ngikhombisa sona ya-perform. Yahayiza yasindeka. Kwaze waphuma umfana omncane yasikhuluma nomfana omncane athi mtshele ukuthi ke. Mtshele ukuthi. Ihayiza. Kahle mina nayi mhlolo. Manje inkinga ke ikhelele nami mina ngisothangweni ngaphandle kwegcela kubo. Yona ingaphakathi. I-perform ingaphakathi mina ngaze ngifisa ukujoba ucingo la ngibambe. Ngoba wawuyibona ukuthi disparate. Kodwa futhi ayiqondi lento eyenzakala kuyona. Wayaqala ukuthi hayibo kwenzakala eseqala perform. Kunjalo. Awukwazi hlela. Fanele nje nengilosi, abengilosi basifika kwena. Ungaphendukile ungahlambulukile ushaya phansi ngobuso. Buka uAaron buka umuntu ongakanani kodwa usindwa uMoses. Ngoba uMoses usehlale noNkulunkulu waze wambasa umzimba wakephi wasezulwini. Umzimba wasezulwini uma wombatha kuyacha. La eBhayibhelini abantu abambatha umzimba wasezulwini belapha emhlabeni. Ngicabanga ukuthi bawu4. Oqala uMoses. Owesibili bawu3. uMoses, uJesu esentabeni la umzimba wakhe khona washintsha wakhanya njengelanga. Ehlangana noMoses noAaron ehlangana noMoses noEli. Owesithathu kwaba ubani? Kwaba uLokhuzana uStefan. Yes, ngiyabonga amen Nkosi busisa. Owesithathu kwaba uStefan. uStefan wathi bemkhanda ngamatshe wasona washintsha umzimba wakhe semthaya. Wanenkazimulo yengilosi. Bemkhanda ngamatshe. Waze basethelele inkosi abakwazi abakwenzayo. Okwenza ukuthi light yakhe ideep. Uyena wayedeep. Ngokuthi abaningi izinto eselele. Kodwa base already wayezobasinda. Ngabe ngeke beqhubeka. So uma ubonana nengilosi ushaya phansi ngobuso. Even nje noDaniel wasebonana nengilosi washaya phansi ngobuso. Wanje ngofileyo. Ingilosi aziyabuhewe yamvuza phansi. Yathi umuntu osandekayo. Nayibona nezama ukuyichaza. So awukwazi ukubonana, awukwazi ukuthi ube senkazimulweni kaNkulunkulu ufane nayizolo. Ube sekhona noNkulunkulu ufane nayizolo. Izolo lakho ngalifana namhlanje. Muphenduka namhlanje ngokufana nayizolo. So kuNkulunkulu ke umbonana noNkulunkulu uyashintsha, uba isidalwa esisha. Ingakho kuthiwa ke uba isidalwa esisha, uba iborn again. Okwayizolo kunjani? Kudlulile. Konke obukwenza kudlulile. Ngoba kwenza ukuthi ke okudala kuba wehliselwe uNkulunkulu awehlisele ulaka lakhe phezulu kwakho. Kodwa konke kunjani? Kuyadlula ube isidalwa esisha. Ngoba abantwana bokholwa sisonke asibahle uNkulunkulu. Kodwa ngoba uNkulunkulu uhlale njalo esilungisisa. Nathi sigcina sesiphelele phambi kwaNkulunkulu. Sesithandeka kuye. Sihlala simkhonze ngobungcwele ngoba ufuna ukuthi sibe ngcwele. Njoba yena enjani? Engcwele. Leyo nto ke icommand. Nje uma uyikholwa kumele njalo uhlale njalo uyihlambululo uvume izono zakho uzishiye. Mase uphila impilo yobungcwele. Ukuze uzokwazi ukuba sembusweni wezulu. Otherwise uma ungakwenzi lokho hayi uzobonana uzoba sekhaleni nasekhethezeleni kwamazinyo. Asibheke lapha na chapter 3 abaseKolose ukunawo kwaphezulu. Ngakho ke uma navuswa kanye naye noKristu funani okwaphezulu lapho ekhona uKristu ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Nakani okwaphezulu ninganaki okwasemhlabeni. Siqhubeke. Ngokuba nafa ukuphila kwenu kufihliwe noKristu kuNkulunkulu. Nxa ebonakaliswa uKristu ongukuphila kwethu khona ke nani niyakubonakaliswa kanye naye enkazimulweni. Ngakho ke bulalani amalunga enu asemhlabeni angubufebe, yona into eqhaza noNkulunkulu. Ukungcola, yona eqhaza noNkulunkulu. Ukuhuheya umona, ukulangazelela lokhu nalokhu.
nokukhanuka cabanga nje ucansi sihlezi lalana nabantu nalana lapha nangalapha. Nesengabe uyafisa lokhu ngiyakufisa ukuthi abe ngowami, lokhu ngiyakufisa ukuba ngowami. Ukukhonza izithombe okuza ngakho ulaka lukaNkulunkulu ekade nanihamba ngakho nani lapho nisahlezi kukho. Kepha kalokhu nani manilahle konke lokhu ulaka, kepha kalokhu nani manilahle konke lokhu ulaka nokuthukuthela nobubi nokuhlambalaza nokukhuluma amahlanzo aphume emlonyeni wenu. Ningaqambelani amanga, lokhu nikhumule umuntu omdala kanye nezenzo zakhe, nembathe omusha owenziwe musha abe nokwazi okumfanekiso kwalowo wamdalayo. Lapho kungekho mGriki namJuda, ukusoka nokungasokile, owezizwe noma umskiti, isigqila noma okhululekileyo, kepha uKristu uyikho konke kubantu bonke. Okusho ukuthi-ke izolo lakho alingafani nenamhlanje. Namhlanje usuyakholwa, ungabonakali-ke usudakwa usuphila impilo obukade uyiphila eqaleni eletha ulaka lukaNkulunkulu. Ungaphili impilo obuyiphila eqaleni eletha ulaka lukabani? LukaNkulunkulu. Masenziwe basha. Izolo lakho mangafani nenamhlanje. Namhlanje usuwazana noNkulunkulu-ke, bonakala-ke ukuthi uyisidalwa esisha.